Yesu ngapha wenza umathanda ngesikhathi osithandayo. Sewufikelwa yini umoya? Yabona amakhulumo kanje abanye babheka amafoni. Akusona isikhathi sokubheka amafoni. Sishumela kuwe nokulazi iqiniso. Iqiniso liyakukhuluma. Laba bahamba ngomoya bakhokhelwa ngumoya. Onjani lo moya othi lala nentombazane washadile? Makhelwane onjani lo moya? Bangeniswe nguphi umoya? I don't have a time to play.